Alikho lishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Abasemanguzi bakhala ngenkosi yakwaTembe. Uvelile kwelokubulawa kwengane kanti othisha abangaqashiwe bakhala ngokwezemfundo. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nenabezulu lidume esandlwane siyakhuleka. Inkosi yesizwe sakaTembe emanguzi inkosi uMabhudu Israel Tembe ufake incwadi yesivimbelo enkantolo kaMantshi yasemanguzi ethwele amacala amalunge ekomiti lomphakathi iManguzi Community Organisation ngokuphozomela ke umbuso wakhe. Amalunga leli komiti ayi15 avele kafishane enkantolo ngamacala okushisa isigodlo, ukuthuka inkosi nokungayihloniphe kwenzeni umsebenzi wayo. Amalungu omphakathi wasemanguzi aphikishe ngaphandle kwenkantolo kaMantshi yasemanguzi ukuzokweseka amalungu enhlangano emele kumphakathi iManguzi Community Organisation bekuzokwelalelwa icala lencwadi yesivimbelo elifakwe inkosi uMabhudu Israel Tembe esolakele inhlangano ngokuvukela kombuso wobukhosi bakhe. Kule ncwadi yesivimbelo inkosi uTembe isolakele aba ngokuphozomela kombuso wayo kanye nokushisa ngomlilo kwesinye sezigodlo zenkosi. Le nhlangano ithi ke ilwa nokuthi inkosi ixoxe esikhundleni undunankulu wayo uRussell Tembe emsola ngenkohlakala endaweni yasemanguzi. Esifuna umphakathi nje incane ukuthi kwehle uRussell Tembe ehle asuke kule position akuyo, ayimdingi umphakathi, awumdingi kuwo wonke ama position obukhosi ngoba uyehluleka. Okokuqala ukhokhisa abantu u2700 uma ulotsholelo, okuthiwa kunemali yentombi, kunemali yephoyisa, kunemali enkosini ongayazi ukuthi eyani. Lo muntu akakulekelelanga ukhulisa ingane. Okokuqala lokho angakwenzanga kodwa ufuna leyo mali. Okwesibili kube nemali ekhokhwa umuntu mayishonelwe ezongcwaba umuntu kwesinye isigodi okungenzeka kuhamathuna kubo kuleso sigodi noma isifiso somufi sathi ngicela ukuyongcwatshwa emathuneni wasekhaya. Uthi mase uyongcwatshwa lapho ngoba ubesehlala kwenye indawo kube sekuthiwa akakhokhe certain amount of money. Kuba sekuba lezi imali ezikhokhwayo zesitwendlebele, imali ezikhokhwayo zobuganu okumangaza kakhulu. Umnyango kahulumeni olokhu olekelela kwezamasiko uyasponsorisha lezi zinto. Lamalungu omphakathi athi undunankulu wesizwe sakaTembe uRussell Tembe uvimbele intuthuko emphakathini. Unabantu abeza bathi bazoletha intuthuko, mhlawumbe bazoletha imall noma bazoletha ibhizinisi ethile. Yena into ayifunayo uyayathi ufuna u50% waleyo nzuzo. Bona singenayo inkosi ngoba phela kunalo ubhuti wakhe okuthiwa undunankulu okuyena esimbonayo ukuthi uyiblock la, uvimba ingqalasizinda la. Ufike abakwaCopter bathi bafuna ukulalela ukuthi kungani umphakathi uthi uyamkhipha umfuni. Sayibeka izathu zabhalwa incwadi, samxoxela nangomlomo, bafika nabakwaCopter benza ungathi bayayizwa into kodwa bayiguqula futhi bathi uzoseshwa kulamacala esimbeka wona. Kuthe nje dukuduku sesimbona futhi ubiza umcimbi uthi ene useyambuyisela umfowabo. Akusijabulisi thina njengomphakathi lokho. Laba sola inkosi kaTembe ngokufuka kwamela undunankulu okungathenjwa kupholi bakhe. Inhloso yethu lapha ukuthi kwehla undunankulu, usembuyisela undunankulu kanti wabhala incwadi wathi umehlisile. Njengamanje sembuyisela undunankulu ngaphandle kwezathu, ngaphandle kokuya emphakathini ayosho njengophela wayeshila ukuthi umehlisile. Asazi lutho, akabizanga ngisho umphakathi, ubiza isigodlo esisodwa ahlala kusona kuphela. So ke konke lokho kunekhalazo enkulu kakhulu ukuthi kanti lo ndunankulu ongafuni ukwehliswa bezinye induna zehliswa, inkinga ikuphi? Lo mphakathi wachitha amacala abekwawona inkosi. Asiyihloniphe inkosi, asingayithuka, asikaze siyithuka inkosi thina. Yiloko ukuthi asingayithuka inkosi, asiyihloniphe. Kodwa ayisihloniphi yona, isibize several times ithi asikhulume nayo. Yaze yathi asikhethe i-delegation ezokhuluma nayo yona inkosi. Imizamo yokuthola uphawu lwenkosi uTembe ayibanga impumelelo kuze kwaba udaba lungena emoyeni. Ngicala lihlaliswe lumhla ziyisishagalolunye kuNhlaba. Ezindabeni ze1KZN TV kuba inkosi Mthembu eManguzi. Uvele kafishane enkantolo kaMantshi yaseMzumbe wesilisa osolwa ngokubulala ke uSiphesihle Khomo oyeneminyaka eyi19 ubudala. Umufi watholakala ngemumva kokuduka izinsuku eziyi17 isidumbu sakhe satholwa sesiqala ukonakala ehlathini ngasemfuleni uJojo enyangwini ku-Y10 ngaphansi ke kaMasipala uMzumbe. Uvele kafushane enkantolo kaMantshi yaseMzumbe uLungisani Mandisa Sithole osolwa ngokubulala uSiphesihle Khomo owayeneminyaka eyi19 ubudala.
nguSiphesihle wadoka ngoJanuary 10 kulonyaka. Isidumbu sakhe satholakala sesiqala ukonakala eduze nomfulu uGeorge Mthwalume enyangwini kuWard 10 ngaphansi kwamasipala uMzumbe. Umkhulu kaMufi uthi bathobeka izinhliziyo ngokuboshwa kwaMsolo. Umntwana sasimthole esesimweni esinzima kakhulu esingabekezeleleki ngoba amathambo ayesevele obala ngaphandle. Emva kwesikhathi eside edukile efunwa engatholakali. Kodwa ke muva nje sesinako ukuthobeka okuncane ukuthi sesize sambona ngamehlo umgili wesimanga ebesikade singamazi ukuthi ungakephi uwakuphi. Namhlanje simbonile kulungileke sikubekele emthethweni ukuthi uthathe indima yawo konke okusazoqhubeka. Uthi akufisayo ukuthi uMsolo abatshele ukuthi wambulalela kuphi umzukulu wakhe futhi ehamba nobani. Ngifisa ukuthola nje ukwazi ukuthi wawukhiphela kuphi umphefumulo womzukulu iphuzu lokuqala. Elesibili wayenobani ngoba ngokwendawo kwisini wayengayedwa. Bese kulokwesithathu kube ukuthi yini eyayibangwa makukuthi khona ileyo mbuzo nje yomthathu. Mengaphendula lapho nje ngabe usize kakhulu. Uthi njengoba enza isenzo sobulwane kufanele abhadle ejele. Likajele ngoba uhlobo oluphila ngalenhlobo nabanye abantu alifanele luhlale nabo ngoba kusho ukuthi ushoda ngomsila ukuthi abe isilwane. Akufanele aphile nabantu ngoba nathi njengoba siphile sesifika kulesigaba nje ngoba sesiphathe kahle asisenzanga izinto ezimbi. Yena meveza ukuthi unezinto ezimbi azenza kubantu kumele ayohlala namabhubesi ke hayi thina esibeka phambili impilo yomunye umuntu. Uwumenofu uMzumbe uthi ngokuzwa kwakhe uMsolo uzivumele yena leli cala. Ngokuzwa kwami namhlanje njengoba sila enkantolo nje uMsolo ubanjiwe ngoFriday. Engathi kukhona la axoxa khona ukuthi ene usenzile icala emva kwaloko waseyabaleka ke ikona ke mhlambe kusinikeza umkhondo ukuthi ene kusolakala ukuthi uyena ngoba nala babekade bekhona eTavern Thizeni kusolakala ukuthi uyena waphuma naye uSiphesihle so umuntu wokugcina wagcina ukubonakala ehamba naye. Sinikeza nje ukujabula enhlizweni zethu ngoba bekusikhathaza kakhulu ukuthi igazi lomntwana kwenzakalani kuyena. So sekubuya lento ethi ke isiZulu igazi lomuntu liyakhuluma. Umkhulu kaMufi uthi uMufi ube umntwana ohloniphayo. uSiphesihle ube umuntu ozithandela ukukholwa acula amaculo asenkonzweni emakatholika. Iyona nje into abehlezi eyiphila leyo nokudla ke beke nje ukudla la fork and knife kuyiyona into ayihlelayo emehleze ekhaya. Leli cala lihlehlela umhlazi ngama24 kwephezulu. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eMzumbe. Othisha abangaqashiwe basola umnyango wezemfundo ngokungazigcini izithembiso zawo zokuqasha. Lokhu ke kuza ngemumva komhlangano ngeviki eledlule lapho ke umnyango uveze khona ukuthi umatasa ngemizamo yokutholela ke othisha abasuka kwezinye izikole izikhala. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uSharon Mncube ngekathi ke beqinqema uvisi umnyango eMgungundlovu uthi ke okubakhathazayo ukubona abanye othisha beqashwa ekbenuza kwabo bona beshawa indiva. Othisha abangaqashiwe badela konke ukuyohlala emahhovisi omnyango wezemfundo eMgungundlovu ukuzwakalisa ilaka labo lokufuna ukuqashwa njengoba befunde bagogoda. Labo thisha basola umnyango wezemfundo ngokungazigcini izithembiso njengoba wawushilo kumhlangano wabo waphambilini lapho bathi bazoqeda ukufaka othisha abasuka kwezinye izikole bese bebheka indaba yalabo abangaqashiwe. 13 March obekade kulwesihlanu kube nemeeting ebekhona attendwe ama leaders wethu. Sinama leaders ke la okuyiwona kade simele. So lo meeting leyo ayizange ihambe kahle noma ngizothi azange sibe happy entweni ekhulunywe idepartment ngoba basitshela ukuthi abakaqedi ukuplace othisha. Kusanothisha about 300 and something abakuma primaries and 100 and something abakuma high schools abangakaba place abangama surplus and abakwazi ukuthi baqashe thina othisha abangama surplus bengakaqashwa. Okay, siya understand lokho and lokho kuyi fact.
but othisha bawu 500 and something abathe bazoba placer sike sabona kukhulunywa kwiindabeni ukuthi wasebeqedile ukuplacer iPPN. So as understand ukuthi kanjani kuza kanjani ukuthi kuthiwa basa place othisha. Okay, okunye okushiwo idepartment ongasiphathanga kahle isitshela ukuthi asihambe siyozama kwamanye ama provinces ngokuthi sizoya ngani kulawo ma provinces imali singenazo. Labo thisha abasuka ezindaweni ezahlukene esifundazweni banxuse noNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli ukuba lisukumele lolu daba. Okunye bakhala ngakho inkohlakalo edlalubi yokugwazelwa kwezikhala zomsebenzi njoba kuvela ukuthi abanye othisha bayaqashwa ekubeni bona besalindile. Abantu abaqashwayo siyanotice ukuthi baya recommendwa but we don't know ukuthi ba recommendwa ngayiphi indlela ngoba asivumelekile ukuthi siyo volunteer esikoleni. Okungangokuthi yikho lokho kwenza ukuthi kube nzima nanokusaziwe nawo othisha omkhulu and asibaza abahloli okumele sibakhokhele because ama post eKZN ayakhokhelwa. So if ungenawo nje u30k okhokhela ipost shoot uzohlala ekhaya. Njoba kunabantu abano 10 years abanye bano 8 years bangasebenzi ngayo leyo nto ukuthi asinabo abahloli noma awunayo umuntu osebenza kwa department okufanele umkhokhele. Cela no premier wethu ukuthi angenelele ekuthenini sisizakale sifundile bakithi asikwazi ukubulawa indlala kangaka siyile esikoleni sayofunda. Labo thisha bathi nabo bafuna ukuqashwa njoba babethenjisiwe ukuthi bazoqashwa emva kokuba sekuvalwe izikhala zabanye othisha abasuka kwezinye izikole. Bakuthiwa ikhala zikho thina siyababona abantu bayaqashwa and uma ngabe sibuza kubuzakala ngalokho njengoba kade kunale meeting ebe online Friday kuvela ukuthi abantu abadingakalayo abantu bo science nabo English home language ekubeni thina abanye abantu abaqashwayo bangomakhelwane bethu siyabazi. Uma sibabuza bayasho ukuthi ba recommendiwe nalokho kuyasicaka ukuthi kanjani ngoba phela thina sivunyelwe ukuthi sihambe siyo volunteer. Okhulumela umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uMusi Mahlambi uthunyelelwe imibuzo ngalolu daba waphendula ngokuthi uhlelo lokutshalwa kothisha ezikoleni alikaphothulwa kanti labo thisha bathi basazohlala kuze kube bayaqashwa umnyango wezemfundo. Ezidabeni 1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMkungundlovu. Itshalwe ngesizotha inkosi yesizwe sasemnini eMgababa uphathisizwe Luthuli obetshalwa ke ngempela sonto. Inkosi esemathulini yakhothama mhla ziyishagalolunye kuNdasa kubikwa ke ukuthi yawa egcekeni kwase kuba ukukhothama kwayo. Itshalwe ngokukhethekile ngabomndeni inkosi uphathisizwe Luthuli emnini eMgababa ubeka kuba wawa egcekeni kwase kwaba ukukhothama kwakhe nokuyilapho yaphunyiswa khona esibhedlela eKingsway Hospital emva kokuba la wafika kwaqinisekiswa khona ukuthi isikhotheme. Umfowabo esho ukuba balimele izinhlizweni ngokukhothama komfowabo ngenxa yothando ebenalo ngabantu. Ubengumfowethu engumkhonzi kakhulu nokho yena bengane kunami mina ngimdala kunaye. Umfowethu sokwasho la kade emile ethi sesisele sobathathu bakhona namanye bafuthi baningi kodwa ngifisa nje ukubeka nje ukuthi nje nokho umfowethu enathi besithanda kakhulu nathi simthanda. Umfowethu bekasho nje kumina emesihlezi yathi bhuti sisihlezi mesihlezi ndawonye ngenxa enalo kakhulu uthando. Ngifisa ukusho ukuthi silimele kakhulu sumndeni silimele kakhulu nodadewethu abakhona esinabo balimele kakhulu babuhlungu kakhulu enhlizini yabo. Oyindodakazi yakhe uNomusa unxenxe umndeni ukuba bahlangane kakhulu kunaqala ungavumeli izitha zingene phakathi kwabo. Kakhulu umndeni ukuthi umndeni awekuthi ngokuhamba kababa noma athiwa ubumbene kanjani kodwa ubumbane kakhulu manje singangenwa abantu bangaphandle mazo usele wedwa nabafowenu I think unabafowenu abawu4 osele nabo ngiyojabula mazi mungeke balahle ubhuti bakho onkanyiso oxolani ume nabo uthi yona yonke into yenzayo uyenze nabo ngoba manivula isikhala bayangena abantu ziyangena ingonyama ziyangena izingwe
kunabantu engazi kahle ukuthi ngaba bekho la if it wasn't for into yepower. Bakhala kakhulu bathi balahlekelwe njengoba bekhothamelwe inkosi yabo kodwa banethemba lokuba bazoyithola enye ezohamba ezicathulweni zenkosi uLuthuli. Kithi nje kumathuli wonke nezinduna zonke silahlekelwe. Kodwa ke ngethemba likaNkuluNkulu sizoba nayo inkosi ezosiphatha kahle futhi ezosenza isizwe sayo kube isizwe esiphilayo nesizwe esenza izinto njengoba nenkosi beyenza. Uxabo uTusamagalelo enkosi uLuthuli ebenza ngakho konke semandleni ukuba izidingo zomphakathi zihamba ngendlela. Inkosi Luthuli carried this responsibility with dignity, humility and wisdom. Throughout his leadership, he understood that for our communities to grow and prosper. Lezi ndaba zowanikeza TV zibeyo siqiniseko cele Richards Bay. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeza futhi nezinye masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Abasemanguzi bakhala ngenkosi yakwaTembe. Uvelile kwelokubulawa kwengane kanti othisha abangaqashiwe bakhala ngowezemfundo. Amabandla ehlukene esifundazweni KwaZulu-Natal yahlanganyele ndawonye kumkhuleko wokuzokweseka ungqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe uSenzo Mchunu nosolwa ke ngokuxambukela emsebenzini wamaphoyisa nokuxhumana ke nezigilamkhuba ezihlose ukubamba umbuso ngobhongwane. Lo mkhuleko ububanjelwe eGreyville Convention Center eThekwini ngempela sonto. Umsunguli weSenzo Mchunu National Prayer Service uSakhile Shezi uthi umsebenzi kaMchunu kweminye iminyango kahulumeni uyazikhulumela njengoba engakaza nukwe ngenkohlakalo ngaphambeleni. Umchunu wamiswa ngoJulayi nyaka enye esikhundleni sikaNgqongqoshe wamaphoyisa kulandela isithangami sabezindaba lapho uJenene uNhlanhla Mkhwanazi wamkhomba ngenjumbane emsola ngokuba ingxenye yesigebengu esifuna ukubamba umbuso ngobhongwane. Siyakhumbula ukuthi iprayer ikhe yabasempumalanga nathi ke sahlangana singabazalwane la eKZN sathi cha bazalwane kuyadingakala ukuthi njengoba ubaba umhlonishwa uSenzo Mchunu engwalana eKZN asike sihlanganeni sizokwenza umkhuleko la eKZN ngoba sinama group esikade sikhuleka kuwona. So that's why niubona uqhubeleka umkhuleko. Okunye into ebangela ukuthi mawuqhubeleke umkhuleko uthando lwabantu. Abantu bayasifonela left and right mihla nezolo becela imikhuleko ukuthi makakhulekiswe ngoba bayamthanda bayibonile imisebenzi yakhe. uShezi uthi bahleli nethemba lokuthi ikhomishana kaMadlanga nekomiti laseParliament le-ad hoc bazosebenza ngeqiniso kuhlanzeke igama likaNgqongqoshe. Upresident owasungula iCommission waphinde wasungula neAIDO committee neMadlanga. So ke manje ke mina ngicabanga ukuthi udaba luthathiwe lanikezwa bona. So ke manje ke ngamanye amazwi asilindeleni iziphumo kubona ukuthi bathini. Ukhulumela ungqongqoshe wamaphoyisa uSembiso Mshengu uthi banethemba lokuthi izinhlaka zomthetho zizoligeza igama likaMchunu. Well, thank you very much for this opportunity. Mr. Mchunu feels very humble by this gesture from the people of faith who on their own volition have decided to organize these services to offer prayers in his name. He is going through a very difficult time, but he believes that at the end of the day, the legal instruments that we have in this country will actually come to a conclusion that these people of faith are praying for, because there is a belief that in all earnest there is nothing that we can point. Ebuzwa ngezinhlelo zikaMchunu zongenelela ukhetho lobumongameli Khongolose uMshengu ungena esitangeni. We respect the decision of the president to extend the commission simply because perhaps there is a feeling that there is so much that is yet to be covered by the commission. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngiseRichards Bay. Kunikelwe ngemali engango-19 million amarandi kubalimi nabafuyi ngaphansi kwe-Amahle Benefit Scheme. Lokhu ke kwenzeke ngenkathi kuqhubeka umcimbi wokubungaza iminyaka eyi-19 kwasungulwa lenhlangano obubanjelwe ke eVryheid ngempela sonto. Umphathi walenhlangano uDokotela uBahle Zondo uthi ke kule minyaka bakwazi ukushintsha izimpilo zabantu abaningi. uDokotela uBahle Zondo we-Amahle Benefit Scheme
uthi bazonikela ngo-19 million wamarandi kubafuyi. U-19 years okuyinto esijabulisa ngendlela eyisimangaliso, u-19 years okutshintsha impilo zabantu kusukela kuma-bursaries kuza kuma-funding ebesiwenza kuma-small businesses. Namhlanje sizodonate 19 million because it's 19 years. Kusoma business mainly abantu abenza u-agriculture ngoba silwa nento ye-food security. Mawungabheka njengamanje ukuthi kwenzakalana e-Middle East, e-Middle East ayikwazi ukutshalela izinto, so they are depending on other countries. So njenge-South Africa ezinye zezinto esokwazi ukuzenza njengamanje we supplying ama-countries aseduzane njengo-Mozambique no-Zimbabwe. So-ke osomabhizinisi bakithi especially abenza u-agriculture Uqhube ngokuthi kuningi abakwenzayo njengale nhlangano kanti kusakuningi okulindelekile njengoba bebheke kwiminyaka engama-20. Manje njenge-Amahle sinesikole sabantwana abakhubazekile esinazo endaweni ezahlukahlukene. Why senze le sikole? Ngoba siyazi ukuthi njengoba abazali bela benathi kunezingane emakhaya ezinalesimo, uma lesekugqugquzele lokho ukuthi nomntana okhubazekile ekhaya owakho umthande umphathe kahle, ingakho simnikeza isinkwa sokuphila ngeke sithole indawo okuyimfundo njenge-Amahle-ke esayiqaliwe umasingcwabisane, kodwa izinto ezizenzayo ziya ngalo kokungcoma. Ucabanga ukuthi sakho somabhizinisi sigqugquzela imfundo, senza into ye-food security, sigqugquzela into yokuwuphatha kahle, into yezempilo njenge-organization engaka. Ngelinye ilanga sifuna ukuphuma nathi sesibalwa nama-organizations amakhulu emhlabeni enza umehluko. Kanti omunye ohlomulile walaba uthi kuyabalekelela kakhulu ukusebenza ngaphansi kwale nhlangano. Ikakhulu uZondo wenze umehluko omkhulu endaweni yakithi, wasisiza ngendlela emangazayo. Sakwazi ukuthi asifundisele nanezingane. Sinezinto eziningi akasenzele zona uBahle Zondo. Sibonga nje nanokuthi kwa-Amahle, i-Amahle sithathe phansi yazosibeka phezulu thina kuBahle Zondo. Ubese gqugquzela intsha ukuba isondele kule nhlangano ukuze ikwazi ukuthola ukusizakala. Siyabafuna abantu abasha. Besinabo abantu abasha abanye akade bethi mabefundele ezolimo beze lapha kuthina sizobaqhubezela ngemfundo yokuthi bakwazi ukuthi bathole certificate, bakwazi ukuyothola imisebenzi. Ngithi kubantu abasha abasukume basondele kuthina, basondele kuBahle Zondo Foundation, basondele kwa-Amahle ngoba iyona ndawo le eqeqesha abantu ukuthi bakwazi ukusebenzisa izandla ikakhulu kubantu abasha. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze-1 KZN TV ngise-Vryheid. Bathole ithuba eliyingqayizivele abafundi abafunda ezikoleni ezahlukahlukene ngaphansi kwesifunda iHarry Gwala lapho ke bebecijwa khona ngemkhakha okumele ukuthi mabayithathe emanyuvesi. Udokotela uSithembile Dlamini oyi-research scientist enyuvesi yase Cape Town uthi ke bazokhombisa abantwana imikhakha eyahlukahlukene ukuze bekwazi ke ukukhetha kahle uma ke sebephothule umatikuletsheni. Bathola ithuba lokuthekela ulwazi ngemkhakha eyahlukene nabangayithatha uma sebesemanyuvesi abafundi bezikole ezahlukene endaweni yaseMzumkhulu ngaphansi kwesifundo iHarry Gwala. Lo mcimbi ububanjelwe esikoleni samabanga aphezulu iGinyiqhinga. Udokotela Dlamini oyi-research scientist e-UCT uthi basungula inhlangano iUye bahlangane beyizifundiswa eziqhamuka eMzimkhulu ukuze balekelele abafundi benza ngemuva kwabo ukuze bakwazi ukukhetha kahle uma sebesemanyuvesi. Right. Since the iCareer exhibition basically sizo expose abantwana kuma careers ahlukahlukene ngokwama professions wethu. So uyeke uyi big part ya logo because uyena oyi organizer we event. Sizonje expose abantwana kuyinhlobo ngenhlobo zemikhakha ehlukene abangafunda ukuthi nisebeqede umatric bakwazi ukuthi baqhubeke nayo. Uthi kubalekile ukubacija ikakhulukazi njengoba besendaweni esemakhaya. Kubaleke kakhulu. Ngizokusho ngikuphinde kubaleke kakhulu more especially because thina sike endaweni esemakhaya. So akubikho easy for abantwana ukuthi bazi ngezo zonke inhlobo zezinto abangazenza after umatric in terms of a career. So lokho esikwenzayo siyabona ukuthi
kahle kahle nje it's like giving back to a community because siyayazi I struggle obanaso when you pass matric without information irrelevant ukuthi ungaqhubeka wenzeni mosuqede umatric nanokuthi uma ngabe ufuna ukuthatha lo umkhakha ofunayo eziphi ifundo ezibalekile ukuthi ungenza ungazenza even from ama class asephansi which is from grade 10 up to grade 12. Umunye uprofessor beyingxenye uthi ngaloko abakwenzayo bazama ukukhombisa abantwana ukuthi noma ngathi uqhamuka ekhayeni elinjani ungakwazi ukwenza kwenzeke. Sizama ukuthumela umyalezo ukuthi noma uphuma ekhayeni eli-rich noma uphuma ekhayeni eliphuwa kodwa uma ngaba uzimisela there is nothing that is impossible ukuthi ungayi-achieve. Uthisha wesikole samabanga aphansi uthi lolu suku lubaluleke kakhulu. Kubaluleke kakhulu because abantwana labazo exposedwa to the different careers. Okwesibini kubaluleke ngokuthi njengoba nami ngigqoke kanjena nje, this is not a show off kodwa it is a way yokuba sizama ukuba sibakhuthaze babone ama graduates and kune speech ezizawudluliswa here and lezi speech ezizawudluliswa zizobanikeza amandla nanokuthi babe ready for impilo ebizwa ngoba it is the post school life okanye impilo ebizwa ngokuthi impilo after grade 12. Most of us okanye most of them bavela from indawo efana nale where there are few or no computers at all. So mayifika ke ngoku university kuvene kube ngathi ufike in a very very new strange world. So ngokuza kwabo la kuthathwe ama universities and other institutions zasondezwa kubona. Phakathi kwama UVS abekhona kuba le UKZN, iUCT namanye. Lumbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzimkhulu. Ake siphinde futhi sihlabena nale linye ikhefu sihlangabeze nengosi yezomnotho ezemidlalo kanjalo nesimo sezulu masibuya. Ake siphinde futhi sikubingelele mekokuthi ke usanda kubukela izindaba zethu uyamkela ke nazo izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Abasemanguzi bakhala ngenkosi yakwaTembe. Uvelile kwelokubulawa kwengane kanti othisha abangaqashiwe bakhala ngokwezemfundo. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li 16 rand 87 cent maliqhathaniswa ke nedola lasemelika liphinde libe u22 rand 45 cent uma liqhathaniswa nopondo seBrithani libe ke u19 rand 30 cent uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $4,989 12 cents i-ounce kuthi welo ngahluziwe ube $103 14 cents umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Ukholwa ukuthi kuningi okusazokwenzeka embangweni wesicoco seBetway Premiership umqeqeshi weOrlando Pirates uAbdesela Modow njengano lokhu ke ezakhe zilahle amaphuzu amqoka. Ezimnyama zicoshe iphuzu zibambana ngo1-1 neswelele FC Orlando Amstel Arena eSoweto ngomgqibelo ntambama. Kuyiwe ekhefini iswelele sihamba phambili ngegoli elilodwa elivalelwe phakathi enethini nguVincent Pule owayegijima kuzona ezimnyama. Ezikamagebhula zishesheke zalithola igoli lokulinganisa isombeni sesibili ngonyawo likaTsepange Moremi kodwa ke nokho ke azibangeke zisakwazi ukushaya lesibili. Lo mphumela ke uzishiye ziqhwakele kwilog ngamaphuzu ango48 emidlalweni engo21 zishiya ngephuzu iMamelodi Sundowns esadlale imidlalo engamashumi 20. Nasi sibikezelo sezulu ongasilindela. Zulumya mondlela zimhlophe ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo.
Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.